Usomabhizinisi nomsunguli weKelvin and Family Group Kelvin Mathibeli uthi uzolwa kuze kube sekugcineni ngemuva kokuhlaselwa kwama-ofisi akhe eThekwini. Lokhu kuza ngemuva ukuthi amaphoyisa egasele emahhovisi akhe aseMhlanga eThekwini ngoLwesihlanu. Kubikwa ukuthi lokhu sekuyisikhathi sesibili amaphoyisa egasele emahhovisi akhe kulandela ukuhlaselwa kwangonyaka odlule eFourways. uMathibeli ongumnikazi weKelvin and Family Security Services enezinkontileka neRand Water phakathi kwezinye nazo uthe uzimisele ukulwela iqiniso kuze kube sekugcineni ukuze ahlanze igama lakhe. Encwadini yakhe usola amaphoyisa aKwaZulu-Natal ngokuthi amhlosile ngenhloso yokumthulisa ngaphambi kokuvela kwekhomishini kaMadlanga. Uphinde wathi akaziphilisi ngemali yokuvikela protection fees noma ngokusabisa usomabhizinisi izigebengu noma osopolitiki. uMathibeli uveze ukuthi ngeke avume ukusabiswa noma ukuphoqwa, wathi ume eqinisweni futhi uzolivikela. Udaba lusaqhubeka-ke njengoba kulindeleke ukuthi avele phambi kwekhomishini kaMadlanga maduze. Isambane News sibuya nazo sishisa.